Jele jele ngaboshwe jele jele ngabo. Ah, yes. Awu yes mhlophe. Hamba kanjani bro wami? Hayi izo ntombi mfowethu. Grand. Hayi ikho ngaphandle. Lalela-ke. Uyakhumbula leyo nombolo angikhulume ngayo Salute. yokuthi siyagate? Le yokweke. Yes ndoda. Namhlanje usuku Eh? siyayifaka siyamasha. Straight. Hey General, awufili kodwa ngathi usuyatatazela. Ibamba. Ayikho into engiyitatazelelayo. Ngize ngakutshela ngasekuqala ukuthi into engiyenzayo ngiyayazi. Ngino-connection ngaphakathi, ngino-connection ngaphandle. Uyangithola? Hey, hey, General. Hayi ngeke ndoda mfowethu sengathi uzohamba wedwa. Yini watatazela manje? Hayi ngiyaback off ntombi futhi what if siyabanjwa? Ewena ma musukutatazela manje lalela. Sino connection ongaphakathi, sino connection ongaphandle. Ufunani futhi? Yini oyifunayo? Hayi General, what if siyabanjwa manje ngedela isigwebo? Akukho ukubanjwa lana. Ngena amanzi emadolweni manje. Hayi uzohamba wedwa ntombi mfowethu hayi ngeke. Awungitsheli lokho. Awungitsheli lokho. Uyangithola? Hawu manje ngizokuqanga ngizoqanga ngani? Siyeqa noma ngiyacisha la. Madoda, Zephi wena? Ey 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 yabo lesinqamu. ngiyazi phela planini Plan yani lokhu uma ngayo wena. nokuthi nina nobabili nifuna ukweqa le danyana. Noma ngangixabula nje dinner khululeka. Ngizenze nix. Isita nihamba nami or ngiyalimpimba. Yabona ke General, yabona? Hey lalela. Iplan isaqhubeka, siyahamba. Umnyama kubovu. Vele lokhu kufishana kuncane lokhu faka noma isesikhwameni. Wena ungahambe ukutshela bonke abantu la ukuthi siyeqa yazi. Bona nje mina ngizwani ukuhlanganisa nje nama Dismiss futhi. Hey. Awe madala. Oy, madala. Yazi madala, yazi. Sewungaboshwa la. Yazi awazi nje ungibhemise ngisho iluzi nje, yazi ngishunqa ngoma love love. Ayibona leyo nto, uma love love shunqa. Dr. Love. Boom. Lendoda. Lalela. Awuhlehlela lo madala lo. Lo madala ubambi ukuthi ugadwe inkambi yase 26. Hayi bo mfethu ngiyabamba mfethu mina bengigingqela mfethu nomadala mfethu awusabambeni mfethu awu. Hoy. Dallas. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, Madala. Ngiyezwa kuthiwa kade ungifuna sithini khehla lami. Hey kade kade ngifuna ngempela. Hey manje yazi kunto engiyizwayo la. Ukuthi ngifuna ukweqa. Madala uyizwa ngobani lo? Hayi phela mina ngimdala la ejele kade ngahlala nje. Ngazi yonke into yala. Ngimdala la ejele. Manje yazi ke man le plan yakho ni plan yokweqa. Uma kwenzekile waphuma wena iyaphumelela. Ngicela ungisize kanje. Ngoba mina vele ngiyazi ngeke ngisakwazi ukuphuma la ejele. Sengimdala isigwebo sami sikhulu kakhulu. Mina mina eqile kunemali engangiyifihlile eduze kabhanana lapha kwami. Ngaphansi kwabhalana kuphi nendawo? Ekhaya kwami. Madala. Uzosuka wena enze nje uma ufika lapha ufike wena uvule uyimbe uma usuyimbile usithathe kube ngeyakho ngoba mina vele ngiyazi ngeke ngisaphuma la. Madala imali serious lokho. Hawu iyona nje le ngidonsela yona la. Yo. Madala ushoshole imali ukuthi Sure. Ngangeke phela ngibe la edanyana. Hawu madala ngibuka iqiniso lakho sokwenze njalo. Ya. Nami sengizokwenza sure ukuthi ngishiya ngiyitshelile igebengu ukuthi sikuphathe kahle. Ya. Hayi, danki madala. Sure. Kodwa mhlobo, Ah boy. ndoda mfowethu. Kunomunye ulayini esengivuleleke ngawo. Ha? Ndoda mfowethu, uma ukuthi le planet yokugate namhlanje iyaphumelela, sizoba mnandi ngaphandle. Yini ngoba wena kade uxega nje manje kodwa amadolo akho ngitshela ukuthi uyasala uyasala uzobanjwa. Khohlwa indaba yalonombolo. Uyambo madala. Yes yes ngiyambamba madala. Kade ngisabela naye umadala ndoda mfowethu. Into eyenzakalayo umadala uthi kunenyuka ayifihlile kwesakhe ebhananeni. And umadala mfowethu uthi le nyuka le singahamba siyoyithatha masiphuma la cause yena vele uyabona ukuthi ngeke asaphuma le jele uzofela la. Akashongo ukuthi malini mhlawumbe. Akashongo ukuthi malini ndoda mfowethu but uthe inyuka ehlakaniphile. And manje uthi uyabona ukuthi usemdala and nesigwebo asidonsayo angeke asaphuma la. So le nyuka le mfowethu uthi uyihlehlela nathi ukuthi uma siphuma sihambe siyoyisebenza leya nombolo. And futhi asinalutho yabo le munye le nyuka izosibhoha masiphuma la. Indoda engumfowethu. Uyamthemba lo madala kodwa. Mfowethu why engaqamba amanga umadala mfowethu? Lalela mfowethu. Yazi bathi ngisazofika kuwena nami. Ney'khathi zokuthi siyosipana basidedele siyosipana seziyashaya. Ngeke basidedele siyosebenza. Iwona chance wethu-ke loyo siyageyitha. Ndoda mfowethu. Asabheke emumva mfowethu. Salute. Igadi leli elizobe lisigadile lapha. Kodwa makamfana makamfana kwenze njani kanti? Wakasuma uhlupho kangaka mani? Ngikutshelile nje ukuthi imali angikabi nayo. Makafana uthi ngiyithathephi imali uthi ngenze njani mina ngikutshela ukuthi imali anginayo mina angikaholi. Aphela kanjani amanabukeni? Akithi uwena ofunza ingane kakhulu. Buka le ngane manje ibhosha kakhulu iqede namanabukeni manje. Ngisemsebenzini lapha ngikutshela ukuthi angakaholi. Ayi makamfana sobuye sikhulume uyangibambezela uyangiphazamisa futhi manje. Makamfana sengihambile sobuye sikhulume bye bye. Salute. Relax ngalo mfowethu yazi. Salute. Life flow qeqa ihembe yabo. Salute. Mina ozodila nalo. Salute. Lalela before siyifake. Kumele siqale siyoqola namathambo omhlophe sisabele nawo lapha. Siwakhanyisele ngale ndlela le ukuthi ayikuse siyayifaka siyahamba. Kuyani uGeneral uFulkhakhe. Sebenza lapha kwi-streamline mina obasela i-drill bit. Isitolo sami sikangangesandleni sokuphosa ngimasha nganayo indoda ewuhandyman yes. Salute. Akuyona-ke isitonyatha somkhosi esigqomayo entabeni ezimhlophe. Ngisambile ngithi sewona amaphuzu abovu agcotha ukuthi unosisi aphansi angaphezulu ngangana sabele sewona imashi yaleyo ndoda. Akanganga ngamafasi ngangana usayizi wayo leyo ndoda. Ngibilikise wona i-avaro kakhakha enganganga ngamaphakethe ngana bhinca bhinca isigadela nombolo yokunquma nokunquma. Ngibilikise wona umhelmet ongakawo ngerebhini. Salute. Salute. Dr. Ungarekachana. Ku-Black Devil, isigolozi esinamehlo abovu, umsunu kami wamangubane. Sekuyiwona leyo time esasukubekile ukuthi namhlanje siyageyitha. Cha, la nongolozo ngisangizocela indlela ukuthi ungikhanyisele ngoba umnyama, ngoba ukukhanya asikufuni. Siyaphuma siya ngaphandle e-Afrika. So kule ndlela esithathayo besicela wena ukuthi usikhanyisele. Ngithi ke nongolo. Home too short. Ahe, my love love. Yazi too short uyangixaka. Yazi yabona nje namhlanje angikutholi nje kahle. Yazi u-up and down ushona le ushona le. Uyazi ngathi uyangicrossa nje. Yini kwenze njani? Hayi na love more wena uyithatha ngelinye ihlo lento le. Mhlawumbe sekuyenza usuyakhulu usunoshukela. Akenze lutho mina. Manje awungibekelanani. La ungishayisa la uyasabela uyaqobola uqobola nobani ndoda ngoba phela yebo negunya lokukhuluma nonongoloza. Bengingaqoboli kahle kahle bengipractice yabo nami bese ngiwu-general. Asu-general ewena ekade ngikubona ukuthi lesikhundla sami usigaqele wena. Na uyabona wena. Wena athi uphezu kweyitayela wena. Ah, wena love boy uthatha ngenye indlela lento. Hey kufaka ama-forgers ndoda. This is the type of weed I'm smoking. Madala uyasebenza noma uyadlala lapho? Hey, sebenza siboshwe. Hamba kahle Fadela. Ya, uthini siboshwe. Sebenza la. Lalela Fadela. Kunento ezokwenzeka la. And angikudingi ukuthi ube khona la. Fadela ngithi angithola. Kwangathi ungishayela umthetho nje manje siboshwe. No, Fadela relax. Lalela Fadela. Ngiyazi ukuthi unenkinga la Fadela yabo. Zemali. So le offer engiza nayo ngiyathemba ukuthi uzoyijabulela yabo. Into engiyidingayo nje ukuthi wena usuke la for 3 minutes. Then ungabe usuyabuya ngoba into ekumele yenzeke la akumele uyibone Fader. Lalela Fader. Nginemali engango 5000. 5000 engiyibekele wena lapha etoilet. Mana uyithatha phi into okhuluma ngayo? Lalela Fader akusasiza ukuthi ngiyithathaphi. Kodwa ngiyazi ukuthi uney'nkinga zey'mali. Yini le nihlela ukuyenza kahle kahle nini? Wena ungene ukuthi sihlela ukwenzani. Le mali ngiyibekele lapha wena. Ngifuna ukuthi umuve from la. Ish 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 ish. Mbali mbali ave uhlupha makamfana ish. Ma uthe malini? Fader u5000. Thatha imali uhambe Fader. Ngiyabuya manje. Hey sebenza wena habe. Wo madoda. Eh phela mina angiqali ukweqa. Nothabo best wangishiya kanje. So mina ngizophosa mina ngale phezulu ngeqeqala ukuze ningangishiyi. Nina ngistand mina ngigale. Yabo? Phenduka. Sonke, sihamba sonke. Sihamba sonke. Hlala lapho. Sokunaka mase singali. Okay. Sishana. General. Akuyi mina kuqala. Hoza sihamba. Ima. Ima. Sihambe noma shift la. Okay, ima, ima. Okay. Angiphethe isigqoko sami ngalipha. Ya ya ya. Asiye ngibhusta okugcina. Mali mali. Ziyaphela iy'nkinga zami. Sabe. Hey lento. Ah, sibona lokhu kudlala ngamakhono uthola ngizokubamba ngikufundisa abantu namhlanje. Ngizokubamba lokho. Kushayelani nini? So. Hayi. Sonke, what's the general? Lela. Siyabuya so. Nabuya? Ya. Buya niyaphi? Nqaka la isansi man ngehla. Eh, ngikhona. Hayi. Lela. Sokubona too short. Hayi hayi we madoda hayi akwenziwa njalo. Hayi yo. Hayi nambe kahle bafana. Ah batshito. Hey, ubekwa yini lapha? Hayi, yilaba. Beqa la. Wena pho manje phezulu ubekwa yini wena? Hayi bengithi ngiyabavimba. Engabe kawukeke. Bapha bayade la. Hey Fader mina ngibazi abantu angiyona impimpi mina Fader. Namhlanje uzobazi ke namhlanje. Yehla wena, wena ufunani lapho? Bengithi seqa bavele bangishiya. Woza la, woza la, woza la, buya la, buya la, buya la. Wena nabona namhlanje. Noma nini? Nina, woza wena, woza. Hey, baze bangifake enkingeni abafana.